Ngizobhala incwadi encane ngithumele ekhaya. Ngizobhala incwadi encane ngithumele ekhaya. Ngizobhala incwadi encane ngithumele ekhaya. Bayojabula abazali bami, bayojabula ubaba nomama. Bayojabula abazali bami, bayojabula ubaba nomama. Sengikhulile mina, sengikhulile ma. Sengifuna ukwakha umuzi, sengikhulile mina, sengifuna ukwakha umuzi, sengikhulile mina. Ngiwuzwile ukukhala kwakho, uyeza umolo wazana. Ngiwuzwile ukukhala kwakho, uyeza umolo wazana. Usesemnyango, uyeza umolo wazana, uyeza umolo wazana. Manje angazi ngizothatha bani, babaningi laba bantu. Manje angazi ngizothatha bani, babaningi laba bantu. Ngiyathanda lena ekhukhwini, mina ngiyothatha bani nje. Ngiyathanda lena kwanzelu, ngiyothatha bani nje. Nginentombi lena efamu, ngiyothatha bani nje. Ngiyathanda kwamathathane, ngiyothatha bani nje. Ngiyathanda lena eqhanqile, ngiyothatha bani nje. Usesemnyango, uyeza umholo wazana. Lungehlula uthando mina sengiyaliyeka, lungehlula uthando mina sengiyaliyeka, lungehlula uthando mina sengiyaliyeka. Ngoba kade ngidlala abafana bengithembisa into engekho, ngokade ngidlala abafana bengithembisa izelezi, ngokade ngidlala abafana bengithembisa into engekho. Sekukaningi ngiphuma ngene emanzini abilayo, impilo lena inzima kwezothando. Ngiyanibingelela bathandi bomculo wesintu, abathandi bomculo wonke jikelele. Nibingelelwa yimi nguBekithemba waMadziwa, ongumdlalisi womculo nomdlalisi wamashini. Endaweni engiphuma kuyo, ngiphuma eMzimkhulu, esigodini sakwaNzweli. Bafethu, ngiphambi kwenu namhlanje ngizonithulela umsebenzi wami ongowokuqala, osihloko sawo sithi i-No Return. Ngomtshelile mina ngangibuyele emuva, ngomtshelile mina ngangibuyele emuva, ngomtshelile mina no return, ngomtshelile mina no return. Lo msebenzi ngisebenze kakhulu ukuzikhandla bafethu, kusukela kuma-instruments ngisebenza nawobhuti esibaziwa kakhulu. Ngizoqala ngibale kwi-bass guitar nakwinkostina, ngisebenze nobhuti uJongilihlo umfokaZulu kaNongoma, nasesiginqini uMxebula umfokaZulu, kwi-keyboard uJJ umfokaMbuthuma eHarding. Nangizungeza ngemkhonto ngalala entabeni wemadoda, angilazi icala lami. Nangizungeza ngemkhonto ngalala entabeni wemadoda, angilazi icala lami. Nangizungeza ngemkhonto ngilele entabeni wemadoda, angilazi icala lami. Nababezama ukungibulala, nababezama ukungidubula, angilazi icala lami. Nababezama ukungibulala, nababezama ukungidubula, angilazi icala lami. Nangizungeza ngemkhonto ngalala entabeni wemadoda, angilazi icala lami. Wo bakithi abantu abami bayomthola. Bafethu, lo msebenzi unengoma eziwu-13 ezimnandi nje zonke. Umuntu nomuntu uzoyithola ingoma ezomthokozisa, nomuntu athole ingoma ezomjabulisa. Khona ingoma yesonto, ezehawu, kanjalo kanjalo, yonke konhlobo yengoma ungayilindela ku-album lena. Yabafethu, engizocela ukuthi ngicela i-support yenu njengoba ngisengumfana ofikayo emculweni, nokuthi engizoyishiya inombolo yami ekhona, mhlawumbe umuntu ofuna ukungibonisa nokuthi angibonise lapho, ngoba phela vele ifundele ejokeni, bafowethu. Okunye bafethu, ngizocela ukuthi umuntu odinga le CD lena, ngizozikhipha iy'nombolo, noma bukuphi la ukhona izofikela kuwena. Akuningi engizokusho, ngicela bafethu i-support nje, sijabule sonke. Ngiyabonga. Nihlupha lapho nilabo bhuti bo-skinny jean, nizitshela ukuthi niyadlisa. Nihlupha lapho nilabo bhuti bo-skinny jean, nizitshela ukuthi niyadlisa. Wopha soba mfana wami, bona ukusina kujeqezu yezu. Nihlupha lapho nilabo bhuti bo-skinny jean, nizitshela ukuthi niyadlisa. Wemfana wami, hayi ukuyisukela emgodini, umshela kanjani umazi mhlengi ukuthanda.